Uyabona manje babaza imisebenzi ethi imisebenzi kaMkhwanazi ku wrong. Ubatshazwa imisebenzi kabani? Usabayekile nje abantu abanye bese behamba ebize ngezikhondla omunye umuntu uthi uLion of Bani, omunye ethi uAgribani, omunye ethi uCaterpillar. Uyawayeka amaCaterpillar bonke lababizwa ngamagama la emhlabeni. Usazobabiza uthi ngoba usubizwa ngeCaterpillar leubani ke mina ngoba wena usuCaterpillar. Ngoba wena usude Lion nje. Mina nguphi lapho? Ngusubona suda great. Kanti mina ngubani ba wena usuda great la emhlabeni? iBhayibheli basazobizwa abantu. Because abantu bangonkulunkulu kuyimanje. Ukhothanyelwa bona bayahamba. Khona ngathi ngibuka TV ngathi ngibona behamba. Bona umuntu uyaguqa ubamba ibhantshi lapha elicabuza. Kodwa mayephuma yochama ngathi akasakwazi ukuyichamela. Ufuma lonke abantu phezulu abantu abawu8. Akushobika nje kuphela. Omunye ngene eqala etoilet eqala ngene. Bese phinde yaphuma bese yangena ngabe kusuke sakhishwana. Njalo siceleni kwakho uthanda konke ezayo. Khona impezayo. Bonke abantu bazobuzwa ngemisebenzi yabo. Uthi uNkulunkulu uzobabuza ukuthi ubumshiselelani lo uNkulunkulu impepha ngoba nguNkulunkulu ngimi ngedwa.